Ya sawubona, ngizokubisa la bench la. Ini? Usaphila lo muntu? Kadafa lo muntu waphuma ngisho emaphepheni. Uneqiniso lalokho? Hawu, kwenze njani? Khona konakele yini? Hawu, cha nkosazana akukho lutho. Ukuthi nje bekunenkinga encane nje ebengayilungisa futhi. Hawu. La. Usakhumbula ukuthi ngesonto sizwe enkonzweni? Wena esontweni yazi uzwazi ngisho ukucula phela. Ingakho nje ngithi ngihamba nawe. Engathi wena uzongitshengisa. Hayi phela kulungile mangabe ukuthi uzongifakela imali ngaphezulu kulungile. Wozanele. Malana nomfowethu. Ngabe khona nje osukwabuza ngani noma mhlawumbe okubhalela. Loyo. Iphilele enye impilo loyo. Uyayithanda impilo yasemahlathini. Nje nabantu besifazane bayamthanda nje bamkhonzile umuntu othanda abantu besifazane. Angiboni ukuthi impilo yasedolobheni ingamlungela. Angiboni impela. Hawu. Usuke wezwa nje ukuthi usasebenzela inhlangano yala kugcina khona ilwane. Kuyadunyelwa loyo. Kazi imali eshile ubaba wayenza njani? Yazi indaba yenu. Niyabandawonye alivakashelani kodwa nabandawonye umpowenu lona. Niyothini mhla senibonani? Uxolo. Ungabe khona yini into thizeni akayikhuluma la nomfundisi? Owayekavakashela ubaba esaphila. Hawu, wangikhumbuza. Yazi khona indaba engiyizwile yokuthi khona umfundisi thizeni oke wazama ukubulala uMathanda ehlathini. Ini? Uthini? Utshela ngalo muntu manje? Ungabe usefile yini? Cha mina ngazi lutho. Akukho engikwazi ngaphandle kokuthi umbulali. Khona bethanda ukuthi umfundisi abulala uMathanda ehlathini. Ngiyalila ngale ndoda le. Ngawulalethu. Langizwa. Le ndoda le igijima phezu kwengozi. Ithanda ihlathi. Ngithi ungaphindi ubonane nayo. Uyangizwa? Angimsabi. Futhi ngelinye ilanga uyafika azongilanda. Ongijela phansi futhi mina. Ini?
Ubaba kangishilanga ngishisenti lodwa leli. Hey, ungangitshayeli lokho wena. Angithi ummeli nje imali kababa wakho. Ile libhantshi nje baba wakho. Uyabona ntombazane, imali kayimanelisi umuntu. Iyafika uyihambe. Nkosazana, bengisacela ukuthi ube umngami. Kade ngisilindele lesikhathi lesi. Angisakwazi nje ukuyibamba manje. Sengifisa ukuthi ngiphile nawe. Yazi uyabona, angazi. Ayikho into engingayisho mina. Ngiyamangalisa ngoba niyabandawonye. Kodwa manje anizwani. Angazi. Angazi ngempela. Zanele! Awukhahle umfethu man! Zanele! Awuqonela! Awuqonela bani! Yini usukwenza njani? Mfana, ilambile lento. Eyisho mncane. Thatha lokudla oyinikeza ihle lento. Mina. Baba kodwa ngiyesaba ngiyilapha mina. Ngiyathuma wena utshela into oyithandayo, thatha lokho kudla oyinikeza lento, uthini, thatha lento. Awu baba ukuthatha ingane ukuse wena ingane yesabo. Kodwa ihluphelani ingane? Wefasi. Thula fast. Yayazi into engenzayo. Uyabona mina ngihlala lapha phansi. Utshele kahle. Ngoba ngathi awuzwa lapha ekhanda lakho. Uyabona lento le. Akusenguyena umuntu phela lento. Singikhathaze kakhulu. Uyabona khula kwa lento yakhula kahle, inenhliziyo enhle, umuntu ephila. Yakhula manje ukuyisihlakela sendoda engaka. Kodwa ingqondo sekho lokhu ngathi ingane neminyaka emibili. Uyabona manje lento esisidalele nenyama embi komakhelwane basalibeka abantu lapha ekhaya. Abangani bethu basishakazela ngenxa yalento. Ingikhathaza kabe emoyeni wami. Manje ke ngicabanga amasu. Angazi wena ubona liphi isuku sikazi? Sikuxoshi ngani? Uqoshe lento ihambela ekhaya. Ihambela ekhaya. Sikazi manje ingasuki ife. Angithandi phela ife lento. Igazi lami nyama. Ngicabanga ukuthi ungcono ke umuntu azame amakhathakhathana amanye mhlawumbe inyangeni. Ubona kanjani wena ukuthi ngisenze njani? Awu singezame na kubantu abathandazelayo abafundisi. Siye kubafundisi. Yeah. Usumtshela indaba abafundisi. Abafundisi kade babegida lapha ekhaya bahluleka ukuyilapha lento ngemthandazo yabo ayisathi shu inkolo isebenzi lutho. Manje ngibona ukuthi ungcono kuzanywe elinyiso. Kuzanywe imithi. Ngoba nalomuntu engawutholayo ngawusebenzisa ke awuthi shu. Yabona? Manje ke ngicabanga isu lokuthi ke sizame mhlambe indlela zabamhlophe ngoba sebehlulekile abakithi nemithi yabo mhlambe bayise noma isibhedlela ngaze noma isibhedlela kulungeni ngoba abangayi bamqonda indlela zakhe umuntu yazi isilwane nje inunu nje inunu. Kodwa ke ngibona ukuthi ngcono ngiyeke umngani wami okuthiwa uBenzi. Uma thanda ehlathini ungibhalele
Manje uthi usesebenza ejozini kodwa ngibone ngazuthi indawo eqhele kakhulu esingesikwazi ukuthi sifinyelele kuyona. Ungicelile ukuthi ucela ukuthi ngimvakashele. Yena udinga ubabhokishela iqala. Le ndoda le ingumsingeli. Ayibathanda abafazi. Wena-ke uswajela impilo yaseThekwini. Ngeke uzophila ehlathini. Njalo bakwethu ngesonto sizohamba sesontweni siyokwamukela umfundisi omusha. Mina nawe sobabili. Uyazi mina bengikuthatha njengomngani nje. Ngingayitshela ukuthi lokho sekungenza ukuthi sesingaze sishade nawe. Oh! Njengoba sizoyisontweni njengesonto, okusho ukuthi sesizobe sisilungiselela amalungiselelo omshado. Ingabe yileso sizathu phela esenza ukuthi uthanda ukuthi sesontweni? Yebo. Sinaso sonke isikhathi. Kodwa khona sikhumbule. Siyaguga. Njalo ngesonto sizohamba siyesontweni. Sokwamukela umfundisi omusha. Mina nawe sobabili. Hayi ke bandla. Inkinga anginayo kancane lapho. Uthini ke mayelana nokukhokhela ubaba ngoba wena phela uyazi ukuthi unemali. Ngesinye isizathu leso. Ya. Ngesinye isizathu leso. Uthini lo mfowethu lo mesabayo? Akazi ukubulala. Mayisezwile ukuthi ene ufuna ukushada nawe. Sawubona. Salibona mfundisi. Unjani mfundisi? Hayi sikhona siyaphila. Nami sikhona. Yebo mfundisi. Awubheka safuna uthatha isitombe lapha kayisonto. Uyalibona? Siyaphuma nawe namanje. Fanele ukusingela nje kunisibhamzame nenhlamvu yodwa kuyishanyamazana embili. Ube kuthola nawe nakulesithombe la. Baba, hawu kanti awuthathi ithombe nje zeyilwane nje kuphela, uzothatha nathi. Yebo mfundisi akusona fanele ukuthi khona inyamazana nathi nabonke abelungu nabantu ngoba manje mamuntu sengubi ushitike fanenja makushitike uhlangene phile uyijakalazi umuntu onamandla kakhulu yamaze kuyathatha into kuyasuka nje ushitike ububeze yiko lokho nje. Hawu baba. Usho ukuthi isithombe sami lesi usiyosixhumanisa nethombe zeyilwane. Ngakusiza ngani baba? Yabona mfundisi usho njalo manje sithathile isithombe. Fanele beyikhona inyamazana nathi nesinenyamazana. Angithi Baba kuyadabukisa ukuthi ngisho nakhona la endalweni yabantu kukhona abantu abambe abadliwa nayizo izilwane lezi. Uthola ukuthi izilwane zibona abantu ngempela abakwazi ukugada ngisho izingane zabo. Bonke uyifela ingane. Thina abantu sihluleke. Ake sithi ukuhamba baba. Hayi khona. Yebo mfundisi angithi lemsebenzi wakho mnandi kabi. Uyalibona baphetha kahle, waphetha kahle ingane nabantu. Ulento ukutshela ukuthi yalalela impela ngoba iyathemba nje. Yebo kunjalo. Lo umsebenzi wethu omkhulu kakhulu. Kodwa into esuke ihluphe. Kukhona abantu lapha phakathi kwethu abaye bazenza befundile.
kanti bambi ngaphakathi. Hayibo. Bangawugcina umsebenzi wobufundisi. Aw, wenza kanjani? Abantu bambi kakhulu. Uyabona nje njengayo umfowethu, khona umfowethu wabaleka waduka. Umfowethu wenu? Waduka, ungeke uzumazi ukuthi uphi, wenzani lapha khona. Hayibo. Manje le ngubo ohamba ngayo. Uzokwenza kanjani le ngubo? Hey, awuyazi inkinga. Ngoba ngamzwane ehamba la wavula thatha ingubo zami zokufundisa. Lapha khona nje awazi ukuthi uyisebenzisa kanjani. Umfundisi impela kubhathopha. Ona intombazana kudzanela nje, ngiyamhlola nje kubi le ntombazana. Ubani? Vele ingozi linye langa impela nje. Fana inyoka ngiyalibona babaleka ngapha, iqashe ngapha, baleka ngapha, vela ngapha kanje. Funa ubhathopha impela. Igama la uzanele. Uzanele. Kubi futhi indoda yakhe, futhi kubi kabi. Uma kuphose amehlo wakho lapha intombi yakhe. Mayi. Into vele ingozi. Unesikhwele. Awu impela. Cha ngiyabonga mfundisi. Ngiyabonga. Kodwa into engikhathaza kakhulu ukuthi angimazi lapha khona ukuthi kazi uyisebenzisa kanjani ilokhuzana. Ingubo zami njoba ayithatha wahamba nazo. Uyamsola bese ukhanga lokho nje. Impela. Akhona lapha ingqondo nje bangigangayo nje. Bayifika lapha ukubona ngesethwayele lokho akawuthanda lokho. Siyajika ngapha, siyavela ngapha. Wenza yini lokho? Ngiyabona, awufuna ubhekela phela. Ngiyacabanga ukuthi ngiyabasha. Ziye zezinto ezibaluleke kakhulu umsebenzi kaNkulunkulu kanje. Ngoba okuningi obekade kukhathaza abantu sesikwenzile. Neyinkinga nje zabantu njengoba kade ngisho ukuthi kukhona nangumuntu uyahlupha nje. Konke lokho sekulungisiwe. Ngibona ke nje ukuthi uyabona ukuhlala wedwa usebenza umsebenzi kaNkulunkulu nje kuphela uthola ukuthi akekho umuntu okuhlalisile. Yizona-ke izinto umuntu ezizimkhathaza kakhulu engathi ungathola umuntu mhlawumbe ongakuhlangisa. Ngiyayithanda le ndawo ohlala kuyona. Uyabona ulwandle nje obulibona nje. Luthi maliqala luphadi nendawo magagaza suke namandla endlela emangalisayo. Kodwa futhi leli luthi malisondela ayelamandla esebenza sabalala. Athi ke mangabe seza ngapha ngasosebenzi bese siya ngokuphelwa amandla. Lamandla agcine seshabalala ukubona nama. Nempilo yomuntu kunjalo. Uyabona impilo yomuntu idonse ithi mifika egcineni bisishabalala igcine ngokuphela bisiphela. Ithi lapho isiphele khona bese uthi sekuqhamuka ke manje umoya esevuka kumuntu. Ingakho ke siyabe. Awuvungqondo. Bandla. Ngiyabonga Nkosazana. Zane, nazi incwadi ngifuna ama-clients sami abe esayitholile uyangizwa? Nazi ezinye ngifuna ukuthi uyifayele. Lezi ncwadi ngoba sizenza mase kuphela unyaka nje. Hey,
lalela i-office lami le uyangizwa nina anenzi lutho la niyahlala mina ngiphuza amatiye nje uyazi ukuthini la ngiyakhokha yazi uma ngabe ama-clients sami nabo bangathola ama-contract ukuthi angenze njani mina ngifuna wonke lo msebenzi ubusukhona noma kusasa Sawubona mnumzane. awu Zane besacela usithengela itiye lapha esitolo Mnumzane likhona itiye lesonto lonke. Hold! Shasha! Oh, mnumzane Magubane. Hlala phansi. uMagubane omkhulu ngamsiza ngani-ke manje? Mnumzane kumayelana nomfowethu. Uyabona unikeza umthi wathi lo mthi uzomsiza umfowethu. Kodwa ngithola ukuthi manje lo mthi wakho wanginika wona awushu. Endlela umfowethu asekhula ngayo kakhulu. Ekhula kakhulu nje sokhona into entsha ke manje zexake ngayo. Usumoba nje seloshona nqoqane nawo, mokane nawo. Isimama nje akungeni lutho olunye afuni lutho nje. Manje na-ke futhi kumandla ezidlakela nje siqhwaga sezixaka abantu. Sizaqabula amaketanga amabili. Uyabona-ke manje mnumzane lo mthi wanginika wona wathi wena uzosebenza. Ngisiza mnumzane. Wangithembisa wathi lo mthi wakho uzosebenza. Ngisiza. Hayi, mpoka Magubane. Usizo lona uzolithola. Lona impela usizo uzolithola. Nakho umpuzise wona lo muthi wonke uhlanganise noshukela kanye noju lwenyusi. Nginomfowethu useyinkanyamba. Usangene ikhanda futhi uyingozi embi. Yini khona lokho? Ngiphuzise noma yini nje. Ungakhathazeki nakancane. Wena nje nike lo muthi. Engathi wena wathi ngithemba. Yabona muthi noma kanjani uzomsindisa. Kodwa uthatha isikhathi. Hawu. Imali yalo muthi weletha nini? Phela uyabiza. Uyabona
ngokhokhela ikhulu lamarandi ngesonto eliphelile. Ngokhokhela ekupheleni kwenyanga. Angesabulutho mina. Singahamba manje. Ngikusiza kanjani uma ngabe wena ungafuni ngibona isiguli sami? Yabona akabathanda abantu angabaziyo. Lokuphikelela ndifuna ukuya kuyena. Yabona mengasaqabula iketango la. Ukulimaza kabi. Yabona umfana wami lo cishe umbulala izolo. Tshela. Ngizohamba nawe-ke ukuze ngibone ngempela ukuthi uyamnikeza yini lo muthi. Okwesibili, ngifuna ukubona ukuthi isimo sakhe simbi kanjani. Ngikholwa lento engiyishoyo. Yabona ankamba manga. Yabona ingozi kabi lento yenzayo. Ngalimela abantu bafa. Baba, ungakhathazeki ngami. Asami. Hayi. Asami. Ngizisa into ephambene. Mina ungakhathazeki njengami. Angithandi. Awutumuthi. Wenzani? Uzolimala, musukusondela kulo muntu. Ungakhathazeki. Simmons!
Nayihlekelele sivele. Uyiqile. Akazi ukuthi bathi abanye bambone ebhuluze lesimobile engena khona. Manje uyabona, lalela. Nginovalo manje abantu besiqiwu ngobakhele nasimo bosuke bamdubule, bambulala bazazi indlela zakhe. Manje mothi ngosibikela abaphoyisa, uyabona. Ungakhathazeki. Ngizoyilungisa mina lento. Hamba. Nkosi yami mfundisi, ngicela ungisize mfundisi. Siyahlupheka yilo muntu engimsebenzela mfundisi. Ngicela usisize. Nkosazana. Uyabona? Ngiyalibonga usizele kulona. Ungakhathazeki. Yinye kuphela ke manje umuntu afanele ahlale kuyona. Yebo. Ukuthi ngizama ukuphuthuma ngibone lesishanhloko. Ngikhulume naye ukuze sikwazi isixhumane nezingane. Masitshela ingane ngale ngozi kobe sekulungile. Nkosi yami, ngizokwenza njani mfundisi? Sengiphula umthetho wakhe. Lo muntu bengikhokhela kahle mfundisi. Manje na sengizolahlela umsebenzi. Mfundisi ngizokwenza njani kodwa? Kufanele kwenze ukuthile. Abantu abasafika enkonzweni. Ingane ayisayi esikoleni. Ububi sebusaphazeke lonke izwe. Hawu. Kuzokwenziwa njani? Kuzofanele ngihambe ngiyofuna umfowethu. Uyindoda embi. Ukuze kulashwe lesi simo. Silashwe lesi simo. Mfundisi, ngiyaxolisa ukuthi ngakutsheli ngesikhathi mfundisi. Sengiphula umthetho umthetho weBhayibheli mfundisi ngakutshela konke mfundisi ngiyaxolisa mfundisi. Cha ntombazana, awenzanga iphutha. Uyabona nathi masingena la. Senze ifungo zokuthi ngeke sitshele umuntu utho oluthile oluthintene noNkulunkulu olubi. Kodwa ke kuloko ufanele umtshele sikwazi ukusiza abantu. Sengikutshele konke mfundisi ngaphandle nje ukuthi ngilahle isithombe sakho. Cha ntombazana. Ubala lolo. Ziningi ithombe ngizokunikeza esinye. Cha mfundisi, ungayi wena lo umsebenzi wamaphoyisa. Mfundisi ungayi wena. Uyabona nkosazana, angivumelani nawe. Akuyona indaba amaphoyisa kuphela. Amaphoyisa wona azi ukuthi
ingane nje ibalekele kumnandi. Kanti cha. Ivondo leli lingozi. Uyabona? Lento idinga thina uqobo lwethu ukuthi sisukume siphume enkonzweni. Siyosebenza nabantu. Abantu bakholwa ukuthi lento esikhuluma ngayo yiqiniso likaNkulunkulu. Amaphoyisa angavela abophe wonke umuntu, ukukhathazeka wonke umuntu. Kanti makusukume thina sihamba lapha phakathi kwabantu. Sibasiza abantu. Hawu, singayise umbambi lo muntu. Usizakala umphakathi. Kodwa ke ngiyazi ukuthi ngisho inyanga izokhala ngami. Angithi phela kwenza ukuthi mina ngumuntu omubi. Sengilahle umsebenzi wami balahlekelwa imali. Awu. Nkosi. Mfundisi. Ngibe inkinga phezulu kwakho nayo yonke imithwalo yami. Ngiyawubonga umusa wakho mfundisi. Cha buzazana. Angingakhathazi lo. Uyabona lo umsebenzi oqondene nami ngqo. Kanti noma yini nje muyenza wazi ukuthi usebenza noNkulunkulu. Awukhathazeki kakhulu. Lento ke siyenza sazi kahle ukuthi uNkulunkulu hamba nathi. Awukuthi ungixoxela ngomfowethu lo engiyiwele naye. Hayi akukho nje okuningi engilwaziyo ngaye. Ngaphandle nje ukuthi umuntu nje okahle yena. Kodwa nje akathandi impilo yaseThekwini. Uthanda ngathi akahlala endaweni esemaphandleni. Yakena ke nje umuntu engathi ngishada naye loyo. Ngiphile naye. Oh, hayi ke. Ngiyezwa nkosazana. Nang messing sigazinko njalo lapha ushonephi nakhona impahla zami futhi banyamalela lapha ayi sengidiniwe nampela khona amabhondeli mabili kamoba lapha phandle ngibekile solo ntambama hambile futhi kangazi ukuthi bashonephi. Angazi nami basi. Kangazi awu ngibona ngibiza amaphoyisa pha sengishaya icingo ngibiza amaphoyisa manje. Angazi lutho mina.
Usimakade ungumalusi wami angiweswela lutho. Uyangiphumuza amadleleni ahlaza, angiholele ngasemanzini aqabulayo. Ungiqinisa amandla, angiholele endleleni zokulunga njengoba ethembisile. Noma ngihamba ethunzini lokufa, angikwesaba Nkosi, ngoba wena ungakimi intonga yakho nodondolo lwakho ziyakungivikela. Nomfowethu seyinkanya. Uyasabela, usabela. Uyafunga ukuthi ngeke sitshele muntu na. Nomfowethu useyinkanya. Ungilungisela idili ngidle izitha zami zibukela. Ungigcoba ekhanda ngamafutha endebe yami iyachichima. Umusa wakho nothando lwakho luyakuba nami imihla yonke yokuphila kwami. Indlu yakho ibe ikhaya lami imihla yonke yokuphila kwami. Amen. Nimbulalile Vondwe. Ngisotshela umathanda ehlathini.
Yebo mntakathi lona ngenayo lapha. Yebo ngiyanizwa ngisendleleni ngiyeza khona manje. Ngizawufika noma kunini khona manje. Kulungile. Hawu ndaba. Ngibona phana. Kunjani? Hayi cha sikhona singasho. Nami isikhona. Yebo. Awuhamba kanjani indlela? Hayi ngihambe kamnandi. Yebo. Awu nami jabula. Jabula mina. Manje na uyithuba uyini sokusiza namhlanje lapho. Uyabona ukuthi Afrika nesithuba. Ikhona into ebathiba inyamazana ebalekile endaweni yayo. Hawu, yobona inyamazana ebalekile. Kuthiwa ivondo. Ivondo. Kodwa lona ivondo elijwayelekile. Oh, yabona. Awu, le nto manje nje kufanele ngizame ngokwami ukuthi ngibambe liphile. nakho ke. Ngiyabona lapha uyakwazi ukusiza nje. Ikhona ichipstone lami lapha ninale thina yonke lento ukusebenza ngayo uyamazi Angiyakwazi ukuyisebenzisa. Ngomfaka yona le zomthola impela zomkhulu. Ngeke ngimbulale. Ngeke mbulale zomthole kuphila. Hayi ngiyabonga kakhulu ke. Okay. Ngitsale kahle ngizoyenza ukuthi nase ngiqedile ngibuye kuwena Awupenduka kimi ukutwana. Hamba kahle. Ngitsale kahle. Ngiyabonga. Hawu njani? Sikhona. Oh, angakwazi. Wena lo muntu. Hey. Usaphila. Ngisaphila. Yeah. Sahlala Sahlala la ngihlala Yeah. khona. Ngilika mnandi uza nini uzongivakashela ke. Ngizoza kufanele ungivakashele wena ngijwayele ukuthi ungivakashele ufike nje ungivakashele. Hayi ngizoza ngizokuvakashela futhi lokho. Kufanele kuze wena ngizobona le lwane ngiphila nazo ezinhle. Yazi ukuthi ngizithanda kanjani. Yabo ngisayithanda.
Nangu umuntu lapha khona. Asami sobuza kuyena ukuthi mhlambe ngabonanga.
Ngibona lo maketano wakho la. Mfundisi mfana ngiyombamba lo yamuntu. Ngifuna ukumbamba aphile. Ungambulala. Ngeke ngimbulale mfundisi msawusapho. Bige emva kwesikhathi. Sekwenzeke indawo engozi kabi lena. Cwele ingwenya lana. Hawu Nkosi.
Bengifuni kumbamba ephila, bengingafuni ukumbulala. Bengifisa ukuthi ngabe ekwazi ukudukula. Awubani? Ayikho into esingayisayenza. Usiyami. Bengumfisa ukuthi ngimthole saphila. Ubeke yena umuntu omuhle. Inye kuphela into abeyifuna. Ubefuna uthando. Ubefuna abangani. Kaloko. Nkosi, ubengaba ngcono. Hawu. Ubengaba ngcono. Usikisa inhliziyo yakho kuyena Mfundisi. Ngisacela ukubuza enye into. Uyangizonda yini noma ngikulela ihlolo? Cha. Bengubani mina? Ebengingakuzona. Ubekufanele. Inhliziyo yami iyavuma. Ngenze lokho Mfundisi ukuba bengisivikela nami empilweni yami. Bekufanele kube yena noma kufanele kube mina. So uNkulunkulu wangisiza nami ukuthi ngile kufela. Ngiyakholela lapho. Ngiyavuma. Asa. Sengifile isikhathi sokuthi ngihambe. Kufanele ngihambe ngiyakushiya manje. Naye sengilindile nemoto. Hawu Mathanda ehlathini uhambelani ushiyelani ko? Ungahlupheki. Hawu ushiyelani? Sifile isikhathi sokuthi ngihambe. Liyangibiza ikhaya. Hawu ushiyelani? Wayaza kuyona indawo yami le. Hawu Nkosi yami Angithandi, hambelani? ayaza ngithanda. Naye yangishiya imoto. Angimbuzi ngani? Bongitshela uma uzofika la. Dala phansi. Uyabona wena. Ufuna ukutshentsha yodwa ukuthi siphelile isikhathi sakho. Seyiphelile yonke lento kade uyenza la. Wena usebenzisa abantu ukuthi benze ububi bakho. Wena wadlala ingane yabantu. Dala phansi. Mina senengqondeni yokuthi abefundisi abantu bakaNkuluNkulu ningenza noma into enithandayo. Mina ke ngizokutshela-ke. Wena uzoqoqa yonke into yakho la uphuma uphele. Awusezusebenza. Ungizwa kahle? Ngithi awusezusebenza la. Lengane yabantu kathi la. Awusezukuyihlupha. Awusezuyenza intando yakho. Kuthe ngiyazi ukuthi ukwetha akekho nje emhlabeni ngenxa zakho. Ubofika uthuma umuntu ube umhluleli ube futhi ubulalele. Sekuphelile lo. Sale kahle. Ha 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 ha.